sibingelela umphathi wesiteshi egameni likaJesu, abasakazi bonke, abantwana bakhona, abazali, umphakathi, siyabingelela egameni likaJesu. Haleluya. Sekuyiyo bazalwane inkonzo yamazwe esikhombisa. Haleluya. Esihlelelwe inkosi namhlanje sifizile kuyona. Praise the Lord. Igama lami kuhlekiwe ngowaMthembisi Bongo. Ngizophatha uhlelo namhlanje egameni likaJesu. Ngizocela nje siphakame sonke sizovula inkonzo yethu ngomkhuleko egameni likaJesu. Haleluya. Ebese siyaqhubeka nohlelo egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Ngempela usemhlabeni uve naye uyawuhlanza Dala kunezinsuku wawukhona emaphakadeni umhlaba ungakasekelwa, unguye siyabonga uNkulunkulu wethu nasekuseni sithi udumo lonke babalungo lwakho. Siyabonga mmeli wethu, siyabonga nkaba yethu babemseni, sikukubela kuwe uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu ophila kwethu, uNkulunkulu ongummeli wethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu, ukhumbula amazulu baba kule ndawo, hlala nathi moya oyingcwele, phila uNkulunkulu wethu ibonakalise nangalesi sikhathi, siveze uNkulunkulu wethu, sinethemba baba kuwe, ngoba moya oyingcwele uthe Nkosi yami uSathi 21, uNkulunkulu ongumlondolozi wethu, uNkulunkulu ongumveli wethu, khulumisana babemseni ngokuphila kwethu. Siyabonga Jehova Sebaoni, umuhle nangalesi sikhathi. Siyabonga uNkulunkulu wethu, ey'ndlekazi zakho babekhona kule ndawo. Phinda moya oyingcwele Nkosi yami, kuzwakale wena baba ukhulumisana nokuphila kwethu. Sibonga umusa baba osenzela wona. Siyabonga qhawe lamaqhawe, ungumalusi omuhle, usezwini lakho baba, izimvu zakho baba wena uyazazi. Siyabonga Jehova, khulumisana baba nathi moya oyingcwele, sizwele ipresence yakho, sizwele amandla akho, sizwele wena moya oyingcwele Nkosi uhamba nakule ndawo. Phinda Nkosi yami konke okuzoshiwo, lonke izwi lakho babe lizowa kule ndawo lenza umsebenzi. Siyabonga malusi wethu uthembekile, thatha udumo baba namanje azabuya uJesu. Amen. Bingelele othisha, abafundi ekade sibalindile, siyethemba basendleleni, sabona abancane okwamanje basabambekile ndawana thize. Sibingelele ngokukhethekile ivakashi zethu iFly Radio, abantwana benkosi, siyanimukela kakhulu kwamanzini, sicela nizizwe nisekhaya. Siyathokoza ukufika kwenu, khona-ke nifike singapheleli, sibaningi la ekhaya, ney'ngane zethu nje sigcina laphaya ezansi. Siyafisa ukuthi nje mazivula mhlawumbe ijemu nisiphe futhi isikhathi ningezosibona nje. Siyabona ukuthi solithokozela lo suku, ukube besazi ukuthi lungaka hayi bese ngeke silifake ngaleli langa, ngoba usuku olubi lolu lokuvala wonke umuntu esenyamalala esikoleni. Siyacela nizizwe nisekhaya. Next time sicela nisheshe nifike ekuseni. Sicela inkonzo yonke siyishiye kunina, samukela konke nikushoyo, sizolalela nje sibe ingane zenu namhlanje.
ngicela sigebisa amakhanda ngithandaze. Baba, ngegama lika Jesu siyabonga ukwazi ukuthi izwi lakho alibuyele emuva ngaphansi, liyaphila, linguwe uqobo, liyasiza, linikeza namandla la iphela khona, liyahlakaniphisa futhi. So Baba, ngiyathandaza ngegama lika Jesu ukuthi dunyiswa, bachazwa, phakanyiswa ngalo namhlanje egameni lika Jesu Kristu, inkosi yamakhosi. Amen. Amen. Ngisacela sibheke bazalwane izwi bethu sikhuluma ngalo noma ngicela ukukhuluma ngalo namhlanje litholakala ku Luke chapter 23. Luke chapter 23 ngoka Luke chapter 23 sizofunda nje uverse 34 wakhona. Praise God. Luke chapter 23 uverse 34 wakhona kufundeka kanje. Then Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they are doing. Father, forgive them, for they don't know what they are doing. Sikhuluma ke bazalwane namhlanje kafishane ngezinto eziyisikhombisa ezu7 ezasho uJesu kwiprocess yokubethelwa kwakhe. Ingqikithi ke bazalwane yalempilo yokukholwa yobuKristu yobuzalwane ilele kule ndawo le makulesi season esicelebrate namhlanje ngoba masibuka iprocess yonke eyenzakala yokubethelwa kaJesu nokubulawa kwakhe nezinto ezinjalo mawustudisha ufunda uyathola ukuthi bakhona nabanye ababefa ngendlela ecishifayo ngeke bazalwane kodwa ke ingqikithi yobuKristu noma yokuhamba noJesu noma yenkolo yobuKristu ilele kulezi zinto zokuthi uJesu waphila wafa wangcwatshwa waphinda wavuka nezo bazalwane so kunezinto ezibalekile azikhuluma kwiprocess yakhe yokubethelwa kwakhe. Mina ngizocela ukukhuluma kafishane ngale ethi Father, forgive them. Baba, baxolele ngoba abakwazi abakwenzayo. Bengifisa nje ukukhuluma namhlanje ngokuxolelwa. Ngiyakuzwa bazalwane. Ngifisa nje ukukhuluma kafishane nje ngokuxolelwa ngoba iyona into engiyazi kangcono leyo ukuxolelwa. Ngiyakuzwa bazalwane. So ake ngixoxeleke practical stories. Ngikhula ngise high school ngibe nabantu ngibangijwayelene nabangani ababengekho right ngizwa bazalwane so ngaba ngikhulele nje ekhaya kahle ngikhulise kahle ngakhuliswa ngokwazi nokusihlonipha abanye abantu nendlela nje yokukholwa ngakhuliswa ngayo kanti ngizoqondana nokuthi ngibe ne-best friend and i-best friend yami yayingalungile endaweni ngizwa bazalwane so ngiyakhumbula introducer kwizinto ezingekho right njengokubhekeza into efana lezo lapho la sikhulele khona nami ngiyakhumbula nginovalo kodwa ngiyenze lento ngoba i-best friend yami ithi yona ndlela noma iphathi yokukhula leyo so sayenza lento sikwenzanga ngahlambe kubi kakhulu mhlawumbe ukuthi kulana cha yenziwa ngaleyo kodwa sasinako ukuthi siyothatha into yomuntu ngokungekho emthethweni ngiyizwa bazalwane sahamba sayemajalidini wamfundisa ukuthi hayi basemajalidini ucingo loqoqa kanje ungena kanje ejalidini nomlungu konke leyo so sithemba sesiyenzile leyo nto leyo kanti mina kwi-process yokuthi yena uyayi-enjoya le mpilo mina ngiyenza ngokusaba ngiyenza ngoba ngihlohlwa ukuthi umngani wami ngizwa bazalwane kanti kuzothi kuleyo process leyo kwami imvuselelo ngakithi there was 22 years ago kwami imvuselelo ngakithi kwakhulunywa ngoJesu kwathiwa kuyokumsiza ngani umuntu ukuthi azozizwe lonke alahlekile ukuphila kwakhe okuphakade sigcwele nje simgengana sigcwele itende sizobuka ukuthi yini yona lenziwa la kanti ngalelo langa mina ngedwa kwakungazi ukuthi izwi liqonde ngqo kumina lakhuluma nami ngedwa ngikhumbula kahle bazalwane ngibashiya abangani bami ngihamba ngiyaphambili ngiyothi ngiyamfuna lo Jesu kwaba ukushintsha kwempilo yami ke bazalwane I have never looked back ever since nansi into engifuna ukukhuluma ngayo ke le ukuthi yokuxolelwa so lo baba lo esasikade wakomakhathini sibo makhathini umxolele lo baba wakomakhathini la sasingene khona sathatha izinto onke emthethweni makhelwane ongekho kude nakithi manje wayedlula njalo edlula umgwaqo odlula ngasekhaya
noma mina sengiyinikelele impilo yami uNkulunkulu nga-experience ukuxolelwa uJesu izono zami, kodwa ngangifile ngathi kubalulekile ukuthi noba uMakhathini angixolele. Nangizwa bazalwane, ngiyakhumbula ngelanga ngiqonga nje isibindi ngahamba ngaya kwakhe, ngafike ngangqongqoza, wathi ngena ubaba nje umuntu oyijayeni, wathi ngena, ngangena ngafike ngathi baba ngizilethe mina namhlanje. Wathi yini inkinga? Ngafike ngamxoxela ukuthi uyakhumbula kulahleka ukuthi ngisacela ukusho ukuthi sasibabili noma ngeke ngimveze lo munye ngoba ngazi uzomenzani, kodwa ngiyilethe mina kuwena ngizosho ukuthi ngaba ingxenye yalokho, ngangingazi, ngangingakholwa, kwakuyimpilo nje ngangifakiwe kuyona. Ngiyakhumbula ethi hawu yazi bengicabanga ukuthi usibani balo wenza lento la kwami, bengingazi ukuthi wena. Esho yena impela umngani wami, ngathi angisazi-ke kahle baba, kodwa engikuzele mina ngizele mina ukuzosho ukuthi imina engenza ukuthi. I will never forget bazalwane siqeda. I will never forget ethi kumina no mfana wakaMasikane ngiyakuxolela ngiphume kulelo khaya ngixoleliwe, kwakungazi ukuthi umhlaba nendlela engibuka ngayo izinto ayisifani nendlela engifike ngayo ngingaxoleliwe, ngoba ukungaxolelwa kuyasinda kwi-guilt. Kukhona-ke lento ekuthiwa isono-ke bazalwane esisinda ngale ndlela ukuthi asigcini ngokusinda, sigcina sisihlukanisa noNkulunkulu. Ingakho uJesu wathatha le jeni yokuya esiphambanweni aze afike akhuluma amazwi kubantu abamshayayo, abamkhwifa ngamathe, abambethelayo, athi baba baxolele, ngoba wayefuna ukususa i-guilt nokusindelwa, ngoba ukungaxolelwa kuyasinda. Ngiyangizwa bazalwane, ukuhamba nje ungaxolelwa kuyasinda. Ukuhamba nje 22 years ago I gave my life to Christ Jesus. Ngayinikela impilo yami uJesu, ngaxolelwa izono zami. Angixoxeleke okugcina bese ngiyavala ngoba sesiphelile isikhathi sami. Kuthe kusuka-ke lapho, long story short, ngahamba uNkulunkulu wangisiza ngenzela umusa yokuyofunda ngeBible College, ngahamba nga-overseas, kwakuningi. Ngase ngiyabuya ngizoqala umsebenzi. Ukuxoxela ukuthi umsebenzi wami esengikwenze for over 15 years, yazi ukuthi yini? Ukuthatha iy'ngane esiyizalayo siy'tsheni, bese siyayithatha thina siyinikeze ikhaya, siyinikeze isikole, siyinikeze uJesu, siyikhulise, siyitshele ukuthi nawe uxolele. Ngicela ukuxoxela ukuthi over 15 years sesikwaze ukusiza, safundisa, sayise tertiary over 25 students, over 25 kids. Yazi ngobani? Yakuyona kakhulu inhloso ukuthi sikuthole kubhini, ngoba ezinye zazo sasikhipha kuplastic seyizophotwa kwi-truck, ezinye sikhipha emgqomeni, ezinye sithole emagroundini zishiyiwe. Into senze yonke leyo nto ngoba ekhona amanye amathuba yile yokwazi ukuthi impilo yami yaxolelwa, baba bathethelele, ngoba ngicela ukusho ukuthi noma ngabe yini edlula kuyona kokuzwayo kongilalele, noma ngabe iphi guilt ekubambile, awukwazi ukuyisusa wena kuyona, ayikho into engakuphunyukisa kuyona, ayikho imali, akukho ukutravela wakho ama-trip akwazi ukususa isono ne-guilt nokusindelwa nokulahlwa ngaphandle kwezwi elakhulunywa uJesu wathi baba bathethelele. Make waxolela uJesu yonke into iyashintsha empilweni yakho. Ngaphandle kokuxolelwa kwaMakhathini nangaphandle kokuxolelwa uJesu, akwazi ukumajina ukuthi impilo yami ngabe kuphi, ukuba uJesu akashonge esiphambanweni, ukube wathi nje bashaya inkosi bangenzani kuNkulunkulu, ukube waphenduka ngendlela thina abantu esiphenduka ngayo ngaba sikho sonke la, kodwa siyabonga ukuthi wathi inkosi bathethelele, vele abakwazi abakwenzayo. Namhlanje ngicela uzokukhumbuza ukuthi noma yini odlula kuyona, noma yini ekubambile, noma isiphi isono nokusindelwa, noma yini nje odlula kuyona, ngicela ukusho ukuthi ungaxolelwa namhlanje ngoba waxolelwa esiphambanweni. Baba ngiyakubonga kakhulu ngaleli zolukulu benhlizweni yami. I give you glory, I give you all the praise. I just pray baba egameni likaJesu ukuthi insizwa lakho umunye uyatshala ukunyanisela, kodwa wena baba wenza kukhule, so that we give you glory, we give you praise. I pray uNkulunkulu othongcwele ukuthi likhulume njalo izwi lakho empilweni zethu, singalotshwa okubi, singalotshwa iqiniso, singalotshwa amanga kaSathane. Siyabonga ukuthi izono zethu masiza kwenkosi uJesu ziyaxolelwa, zihlanzwe, siyabonga lonke baba namhlanje ekuseni, in Jesus name, amen and amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, Nkosi mbusisi. Lakhona sibeka emuva, sibeka uthando lukaNkulunkulu asenzela lona
esiyizwe. Ngiyafisa ke ukuthi ngicela umfundisi uNdlovu angifundele izwi lesibili leli engizolenza egameni likaJesu. Hallelujah. Album kamele Nkosi. Libongwe abantu, libongwe Luke 23 verse 43. Amen. Yes. And Jesus replied, I assure you, today you will be with me in paradise. And Jesus replied, I assure you, today you will be with me in paradise. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Luke 23 verse 43 yosofundiwe. Indaba yesiphambano, indaba enkulu bazalwane. Leli verse uJesu noma leli zwi uJesu alifundayo noma lishoyo uma esesiphambanweni. Ulisho the fulfillment ye prophecy elaphayana ku Isaiah 53 verse number 12. La kuthiwa khona mangilifunda Isaiah 3 verse number 12 kuthiwa ngalokho ngiyakubayabela, ngalokho ngiyakuyabela kanye nabantu. Okay, ngicela phansi. Ngalokho ngiyakuyabela kanye nabakhulu, yahlukanise impango nabanamandla, ngokuba yathulula umphefumulo wayo ekufeni, yabalwa kanye nezelelesi, yathwala nokho izono zabaningi, yakhulekela abone. So uJesu esho lamazwi ngoba uJesu kwakuyindoda eyayicela ukuthi umbhalo ugcwaliseke, ngoba abaprofeti kanye nomthetho mabekhuluma bebekhomba uJesu. Ayikho into ebhalwe eBhayibhelini ebikhomba abantu, kodwa beyimithetho nabaprofeti bekukhomba uJesu. So ke uJesu la simthola ke usesiphambanweni, and uma esesiphambanweni kunamadoda awu2. Mawenza ke ihistory ubheka kwamanye kweminye ikudala umthombo, uyathola ukuthi lamadoda amabili uJesu alenga nawo njengoba isiprofethi uSisaiah sithi yabalwa kanye nezelelesi. Lesi esinye isigebengu esaqala ukukhuluma kuthiwa ke uGesmas, then lesi sakhuluma okwesibili kuthiwa uDismas. So zo2 lezi gebengu zilenga kanye noJesu esiphambanweni. uJesu uphakathi nendawo. Into engiyithandayo ke la ileyo ukuthi sibona nje okokuqala uNkulunkulu enomusa ukuthi ithuba unikeza bonke abantu
kodwa bese kuhluka ukuthi abantu balisebenzisa kanjani ithuba abalinikeziwe. Ithuba ulinikeza bonke abantu, kodwa bese kuhluka ukuthi abantu balisebenzisa kanjani ithuba abalinikeziwe. Angazi uma ngikhona bazalwane. Hallelujah. So these men, izigebengu ezimbili zithole ithuba elifanayo, ithuba lokuba phambi komsindisi, kodwa zangalisebenzisa ngendlela efanayo. Kuyenzeka abantu uNkulunkulu aba-honorisha ngethuba lokuba wife, uhlonishwe ngethuba lokuba wife, make sure ukuthi ulisebenzisa ngendlela efanele, ngoba kubuhlungu ukuthi umuntu ngelinye ilanga athi mase kuthiwa usedlulile umkhwenyana wakhe bese ezwa ubuhlungu ukuthi Nkosi yami angicabanga ukuthi I gave my best ekumthandeni umyeni wami. So mawusanikezwe ithuba lokuba uthisha ufundisa noma wenza umsebenzi ngendlela ezokwenza abafundi banga ungadluli kubo, bathi ngiyababona bonke othisha kodwa uthisha sibanibambe because ube umuntu okwazi ukuthi ithuba uNkulunkulu ahlonipha ngalo ulisebenzise ngendlela efanele. Sibo makuthiwa unesi, yiba unesi bonke abantu bonke ama-patients zonke iguli ezithi zifuna ukuthi ziqondane nakwaba abantu bazi indlela osebenzisa kahle ngayo ithuba. So labantu bathola ithuba elilodwa kodwa balisebenzisi ngendlela efanayo. So ke leli nsindiso ulinikeze bonke abantu uJesu. Masibheka ke ithi le ndoda uma uyinkosi zisindise bese ke usindisa nathi. Kusho lesi sigebengu ogama laso kuthiwa ke uGestas. And mangabe si-address uJesu verse sesiyafa, imihla yaso iyaphela kodwa seyisa umsindisi, sidlala ngethuba selikhona, sidlala ngethuba liphambi kwaso. And ngalesikhathi si-address uJesu kabuhlungu kanje ngoba kuyenzeka umuntu adelele noma efa, kuyenzeka umuntu eyise noma efa, bese kuphendula ke lese kuthiwa ke uDismas. Masimphendula sithi kanti awumsabi uNkulunkulu. Kusho isigebengu sibuza esinye isigebengu, likhona bazalwane, isigebengu sibuza esinye isigebengu ukuthi kanti awumsabi yini uNkulunkulu. Mangabe siqeda uku-addressa esinye isigebengu, uma lesigebengu kuthiwa uDismas siqeda uku-addressa uGestas uza kwabo, siyasuka sesiphendukela kuJesu sithi Nkosi ungikhumbule embusweni wakho. And masisho kanjalo sasho ukuthi lawo magama masimbuka uJesu lento ngitshela ukuthi sadlula kwisimo uJesu ayisona. Mawufunda kahle izwi lenkosi incwadi Isaiah lithi uJesu wayeshayiwe, intshebe yakhe ihlosuliwe, lithi wayengenasimo nakudla. Yikho into eyayikuye eyayi-attractive umuntu owayedlula ngaleso sikhathi, akekho wayengafisa ukuba associated noJesu. Ingakho nowabhala umbhalo othi lo uyinkosi yabaJuda, abanye amaJuda azwakala ethi no akasiyeni inkosi yethu lo, ngenxa yesimo ayeyiso. Lento sike sibone uma kusesiphambi kokudlala ama-movie efakwe iphinqisiwe, akusiye loyo lo owalenga emnqamlezweni wayengabhinqiswanga, nasekushayiweni kwakhe wayeshawe abantu abakufundela ukushaya, abantu abazi ukuthi umuntu ushawa kephi, and kuthiwa he was given imvimbo engu-39 eshawa uJesu eboshiwe kwi-Hipping Post, engekwazi ukunyakaza, engakwazi ukuhlikihla la eshawa khona. And kuthiwa ma eshawa neswebha eshawa ngaso ngaphambili sasiney'pikili kanye namathambo, ukuze ma uJesu ngalesikhathi bemshaya bese-ke lamathambo ney'pikili ebuya nenyama lize izwi lenkosi yayilinyiwe emzimbeni wakhe. Umzimba kaJesu walinywa, uJesu washawa wavuza igazi wopha ewuphela thina zoni. Ngalesikhathi sesibambani ukuthi uJesu lesi sigebengu masimbheka sangabona indoda embi, sangabona indoda egcwale yonke inhloko amathunga ecabanga, sangabona indoda yokudelwa, kodwa masimbheka sabona inkosi. Ngisho njalo ngoba sithi mase sikhuluma kuye sithi inkosi, sithi ungikhumbule embusweni wakho. Shothi uJesu eshayiwe njalo engesenasimo nabuhle enjalo, kodwa le ndoda yabona indoda enombuso, yayisisho amazwi athi Lord remember me, yathi ngikhumbule embusweni wakho. Ngoba uNkulunkulu umuntu uyamthanda, akazange uJesu aqale phansi akhulume ngelist yezono zesigebengu
izigebengu. Kodwa uJesu wathi today, wathi namhlanje wena uzoba, akashongo ukuthi mina ngizoba nawe, kodwa wathi wena uzoba nami. Akashongo ukuthi mina ngizoba nawe, kodwa wathi wena uzoba nami, ngoba vese uNkulunkulu ungasohlangothini lwabantu. God is on a man's side. uNkulunkulu unkanye nabantu, uNkulunkulu umele abantu. Sibona ngenye imini kufika amadoda acabanga ukuthi aqedile, eza kuJesu alethe owesifazane obanjwe oqotshene ephinga. Uma emletha kuJesu wesifazane athi umuntu obanjwe enza okunje ufayele ukhanda ngamatshe aze afe. Kwabiza ukuthi bamletha kumuntu ongasohlangothini labantu. Lokhu uJesu akamlahli umuntu. Asikho isono esingenziwa umuntu, alikho izinga lokhu elingenziwa umuntu, alikho izinga lokubonakala elingenziwa umuntu elingenza uJesu athi awukwazi ukusindiswa, igazi lami alikwazi ukususa ezakhe izono. Lezinkulu kangakanani izono uma umuntu eza kuJesu ziyasuswa, ngoba igazi elachitheka, igazi elingafani namanye amagazi. UJesu namhlanje uzakuba nami. Kungathi uJesu wayibuka ukuthi inkinga yale ndoda njengamanje ifuna ukuba sembusweni, ifuna ukuba sezulwini, ifuna ukuba la khona izophila kahle khona. But i-problem i-location la ikhona ayikwazi uku-access eternity, la ikhona ayikwazi uku-access ingunaphakade. UJesu sethi-ke asilungise indawo okuyoqala, uzosuka la ungakhona ube la kukhona khona mina, ngoba la kukhona khona mina ila kukhona khona ukuphila okuphakade. Abantu namhlanje bacabanga ukuthi ngokuba sesontweni baqedile, kanti indaba ayikho ekutheni ufike esontweni. Indaba isekutheni sewusesontweni umsindisi umtholile yini, ngoba akusilona isonto elihlenga umuntu, kodwa ukuba ne-encounter, ukuba nokuhlangana noJesu oshintsha zonke izinto. Owesifazane waseSamariya ubonakale ezokha amanzi emthonjeni. Uma efika emthonjeni kwavela kwaqhamuka uJesu. Akuqhamuka uJesu ufika uthi sifazane ngiphe nami ngibuze. Uyacela umama uthi no, amaJuda wadlala namaSamariya ewashana kima. UJesu wavela wathi ube bewazi, ngoba khona izinto kunezinto ezishiwa abantu, ezenziwa abantu abazenza ngenxa yokungazi. Uthi uJesu ube bewazi uzomela mina amanzi. Mase ngimela amanzi uzowaphuza, mase waphuzile amanzi uzowaphuza bese ungaphinde wome. UJesu mekade ukhwebana wesifazane uthi bheka uphethembisa awuzowagangana amanzi. Kanti manga uJesu bekade indaba yabo wavela wesifazane waba nesambulo, ngoba wamtshela indaba zakhe zonke. Wagijima umama iSamariya lonke, impilo yakhe yaba transformed, ngoba awukwazi ukuba transformed until you have an encounter noJesu. Uma umuntu engakahlangani noJesu isono alikwazi ukushintsha. Umuntu engakahlangani noJesu abaprofethi abakwazi ukushintsha. Uma umuntu engakahlangani noJesu ayikho engamenza akwazi uku-accessa ingunaphakade kuKristu. Siyithola ngokukholwa egameni likaJesu. That is why the Bible says, I am the way, the truth and life. Akekho umuntu ongenza ubaba uma engezi ngami. Mawufuna ukuba sembusweni, you must recognize the lordship of Jesus. Mawufuna ungena eparadisi, uyadinga ukufika la ufuna urecognize ukuthi uJesu uyinkosi. As I pray, Roma 10 verse 9 and 10, uthi uPaul umuntu uvuma ngomlomo, evuma ukuthi uJesu uyinkosi, bese ekholwa ngenhliziyo yakhe ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Uma uke wenza njalo kwenzeka i-transfer, uyasuka from the kingdom of darkness bese udluliselwa kwi-kingdom of light. Mawungafa lesigebengu safa, amasosha azokuthaka kuleli sigebengu, kodwa ayoba surprised uma ebona lesigebengu sisembusweni, ngoba sakwazi ukusebenzisa kahle ithuba. As I pray, kunalesi leso-3 phela uJesu mesindisa, he saved us from ulaka lukaNkulunkulu. So ke mama ungasindisiwe, you must know that uhlezi phezu kwakho kunolaka lukaNkulunkulu. Number 2, uJesu he saved us from the power of Satan.
uma usindise uma ufika lakhona uvuma ubukhosi bukaJesu usathane akasenamandla over your life. Awudingi ukusaba abathakathi siphela khona ubuthakathi budlangile alikho izinga lapho ubuthakathi kungekho ngisho kubantu aba-professional kunobuthakathi kodwa uma wafika uKristu the Bible says uNkulunkulu okuthula masinyane uzomcrusha usathane under your feet because that is where he belongs, under our feet. Mawusukholwa egameni likaJesu umnqobile okugcina mawuJesu esindisa usindise kuself because ayikho inkinga njengoself. Kunabantu abangabazi abanye abantu abazazi bona kakhulu into mangaba ingazange yenziwe uyena lona ayilungile mangakulanga yena enkonzweni bonke abatwini babhindile mangazange abe khona iprogram bonke abantu abaparticipatile abenza uyagxeka ngoba ugcwele uself umuntu onokuzazi uyithwele. You know ukuthi usathane naye wabo usathane ngenxa self. Usathi igama usathane lafu so self wayithwala wazazi. As a result of Belanite to Satan. So now Jesus, when he saved us from us. Umuntu ayingos kakhulu umuntu akusiya kuSathane. Into ayingos kakhulu umuntu yena. Manaba uhluleka ukuyiqaphela wena yazi ukuthi you are more dangerous to you than the devil. You are more dangerous to you than your friends. When a windows kakhulu wena bangazange kuyiqaphela. Hallelujah. Yes, so when Jesus saved us, to be made whole. Meaning nothing broken, nothing missing. Mega was seen this, so mega of Lucas Jesu, ungena the atmosphere, your pina a dwelling a shepherd, a show. Mega of Yabu Jesu, a little corner pillow and managaziswa, a little corner pillow on Tiki, Baba Jess and a seal or a sword. Just a seal was a sword, but Jesu, always about. No Jesu has a better when I see them a sword. But just my academy, he came to save. Angikwazi ukukholwa mina ngibubi kakhulu ngiyathandaza manje bela ukisho noma ngeke kuzoba iphasika ngiyolungisa ikhanda kundikhanda bangifika kunontombazana uyaxoxa uthi nje bakuyiphasika nje baphumile abazenzisi baye emasontweni bese ethi-ke ngingcono mina angifuni ukudlala ngoNkulunkulu ngiye emasontweni kanti ngiyazi ngiyaphetha. Then bese ngithula ngithi no ngizobe ngenza iphutha uma ngingamsizi undodakazi. Then ma ngiqeda bese ngithi nje ngicela ngavela ngamlinda wazi ukaqeda akwenzayo. And then ngithi mina kuyena ngicela ukubuza ukuthi uma umuntu egula ingalesikhathi esagula yini la kufanele khona ayesibhedlela noma kufanele esibhedlela ngalesikhathi esephilile bese ngiphendula athi hayi ukugula must be the reason ikona kufanele kube isizathu esenza umuntu ayesibhedlela. Then sengithi mina ke manje ke kanjalo ke nasesontweni ibandla lungumbuso so ke nakhona ukhona udepartment of health and the honest bakhona abefundisi odokotela umongcwele i-medication esuke iprescribe yizwi likaNkulunkulu. So ke ku-right kakhulu uma esontweni kuza abantu abadakwayo, ku-right kakhulu uma esontweni kuza abantu abadayisa imizimba, ku-right kakhulu uma esontweni kuza abantu ababulala abantu, ku-right kakhulu uma esontweni kuza abathakathi ngoba vese ngalesikhathi beza bephila kule msebenzi abaphila kuyona lo ophethe unesi umfundisi will be given a message. Ngalesikhathi shumela izwi ngesande wena shumela izwi uphelula ngalesikhathi kubela eza lo muntu obanjwe umthakathaka wokuthakatha ngelimini kuthi bambiza baphendulayo avela suka baphenduke bese sibuze fakaza ekseni nonyaka ngifika la ebandleni ngiza kanti ngalesikhathi eza ube receive medication wafika lapho medication umsiza khona bese respond othando lukaJesu bese ethi namhlanje sengisindisiwe. So usukuyithethela uma uthi ngizolinda ukuba right bese ngiya enkonzweni no
iBhayibheli lithi wozunjalo. Musu kubeka izinto bese uyezwa ngoba uzonokuxaka esontweni bese ukhumbula ukuthi ujiyeliphi. uJesu uvulisa lezomusa nothando uthi woza unjalo awudingi ukuyilungisa wena silungiswa uye. Mawuphathwa yikhanda uzophuza iphilisi awuyithatha umtshela ukuthi mangigwinya shona kanje uvela uthatha ugwinye iphilisi knows what to do. Amen. No Jesu mawumthatha uyakuvela uvume nje manje wavuma he knows what to do. And akadili nawe kuphela udila nawe adile nezinto ezithinta wena nezinto ezibizwa ngegama lakho. There are people today abavela phambi kwethu as if everything is okay kanti abalala ebusuku bahluphekile bathwele kanzima abaningi ngemshadweni abaningi ngamabhizinisini abaningi emsebenzini yabo abanye bayinkinga kubona namhlanje uJesu akakunikeza ukuphumula bese kuJesu siyaphumula. Ufika kuJesu ngenalutho ufika impilo ikushayile ufika impilo ikade ngebandaba mawufika kuJesu mawufika ngeqiniso ufika uphumule ngoba kuKristu kuyaphunyula. Ithi mina ndoda namnkosi ungikhumbule embusweni wakho. uJesu mephendula namhlanje today you will be with me. God bless you. Hallelujah. Oh, amen. So ophupha ukuthi ukuze singathi masibona kuthiwa khona abashiyile lelifisi ayibekho lejisebenzo koloshiwe cha ngizobhanga lawa nje bazalwane amabili. Amen. Hallelujah. Ngoba khuluma ngomuntu oyedwa endaweni eyodwa. Awu amen. Ngizocela understand lokho egameni lika Jesu bazalwane ngoba kahle kahle siseGolgotha manje. Amen. Yonke lento yenzeka ku sport ekuthiwa iseGolgotha. Hallelujah. Elinye igceke nje esikulona la uJesu khona ke esewifinal esizoqedela imission yonke alibonke ngale Nkosi. iGolgotha ibizwa kuthiwa indawo yekhanda. Ubani ngenani ikhanda labazalwane uthi hayi mina nginakhanda. Wasingangena ke manje la ngenwa khona ubani ngenani ikhanda bengena la kasho. Atheni izandla mfethu. Atheni izandla. Abona ke manje bafuna ukushiya izandla ke manje. Atheni izandla bazalwane. Othi akanani ikhanda ufuna ukwazi indlela efaka ikhanda bengenani ikhanda. Yabo khona nje khona la isihlanganisa bazalwane kuba kuseGolgotha kuthi kwindawo yekhanda. Igama ethi Golgotha livela ngakaqhamuka. Liqhamuke ngale nkathi uGoliath eqhamuka la Israyeli ezowudelela nje. Ngoba ubeyisiqhwaga wathi ke sengiqalisa Israyeli wabheyiswa la egalwa nami kanti ufuna kabi. uDavid usalungisiwe uThixo and umsebenze kahle enhle alokho abalenkosi. So thebefika babaleka bonke abantu ngoba bayazi ukuthi bangaphansi kwesimo. So wayika lensizwa leyo Goliath yayindi fika phezulu phuma umfana omncane wathi nibalekekani yinto nale enza lapha kwami. Ovela umthatha umfana wathi umfiliso ongasokile futhi abanye amazwi akanabudla noNkulunkulu akavumele noNkulunkulu akasokile. Then isikhathi khona inkosi ethi uSawulu wakubala umfana kuke emncane bakhohlwa amandla phezulu. Nokho wona ukuye ukuthi lungaphezulu kwento ayibonayo. Wathi umkhulu umfana kadini ukuthi lento yayizwa ngaphakathi ngoba ukhosi kade kahle minyaka. Uma sebukhona ukhosi namanje sekhona iyanyakazi ngesikhathi sakho. Bakhoqala bafungelana wathi uniyazi mina wena uza kimi la nendlula mina ngeza ngegama lika Jehova sebawoti. Kodwa ubona ubuyele eceleni wathi amagwala one side abuye thina osipedikile. Awu amen. Awusaphela nithi uNkulunkulu ke konke abazalwane wayishaya bonke ubulo kuza obuGoliath wakhala phansi. Kuthe sekuwe phansi wasephumika siyakhuluma manje. Waphumikanda wathatha wabana waya kwikhempe labaIsrayeli. Waphakamisa khona igama lalithi Goliath. Golgotha laqhamuka lapho ngoba kwathathwa ikhanda laGoliath. So uJesu ubethele endaweni yekhanda ethi uGolgotha. Abonke abalenkosi wena ungena kanjani kulento noma uthi ngikukhuluma njengathi ngimbone abantu ngingekho noma
ukuthi ungayikhanya mhlambe uzeze ubolumushe kakhulu esikhulumayo. Wafuna ukutshela ukuthi uyalinka big time 100%. Ulinka kanjani? Ukubona sengasekho umuntu emhlabeni esefile. Ya sengasabe usofile nje umuntu ufile. Ubuyela khazeni khona hamba abuye nayo angazange azayiqele. Ngazi ubani emakhazeni bayoshweza amakhazi ukuthi mangena umzimba la ngabe inkongolo ngabe inyanga ngabe isangoma ngabe inkosi ngabe upresident ngabe ubani mase sephuma nimike isibambana kume naso ungeni wena kodwa basubile kuya nayo. Andisibambi inkonzo Friday yomlindelo sishumayele ngalo Jesu lo okhona unganaki. Kodwa khona inkonzo practical kanjalo masekhuluma ngey'tori. Khona inkonzo practical abantu abangayinaki efuna igcwalisela ukuthi ngempela uJesu wenza umsebenzi. Ingane nkathi wena sewubekiwe phakathi emgodini wakho sewubhebe mase ugqitshwa uthatha isiphambane dineni sibe wapi ngoba endaweni yekhanda wafuna uJesu wena awuna-excuse wena ona-excuse okhonza uNkulunkulu wena wafelwa wena endaweni yekhanda. Into ebuhlungu kakhulu leyokuthi ngale nkathi umsibonele lento ephezulu kunokumangalelana ukuthi ngale nkathi nithi bakhona uNkulunkulu semva kwami ingatheli the-cross and follow me awukwenzanga. Wena time is still there. Umbuzo uthi uhlaleleni ungaphenduki. Hlaleleni ungaphenduki. Uzama ukushesha umlomo akasiyeni umlomo Jesu. Usabuka lapho usikene kuwo. Lento shokufundisa ukuthi nibona khona okuyibhitokotana kubhincela kuyena. Wathwa ihlazo wabanqunu. Lithi iBhayibheli babele izingubo zakhe besaninkazo ngazo. He was naked. Ehambela nje umuntu. Okunamhlanje akafuni ukurecognize leyo nto. Noma isambulo sifuna ukuthi ngibika kangakanani uJesu. But bayayivala indoda nenhliziyo yabantu. Ngoba indoda yokuthi umlungu. Akasiyeni. That is very important because I'm going to preach and go. But friends, you have to look at support. Idea of Jesus says, I always. But that day, the person I'm shy. In completion, when I'm shy, I'm Baba yomthatha bathi brother udwe because basapota namanje bahlala bonke endaweni eLazarus uhlala kuthini babezomeseka. Awu amen. Kodwa ngenxa yokuthi khona into engayazi efisa ukuyiveza bazalwane lithi izwi likaNkulunkulu esasendleleni kuhanjwa yila Antiosia kusayiwa khona eGolgotha kwaqhamuka uSimoni waseSirini eSirini nokukhulini ngeli wesulu kusho indawo ukuthi iseLibya ngeke ne-Afrika kwabanjwa yena wathi uya what an invitation. Ngikele kanjani into yenu mhlawumbe uthi wathatha isiphambano. Can you hear me? Wathi wathatha isiphambano wathi bomshaya thatha isiphambano. Why banjwa yena? Connect with me. It is because the kind of still living to him. Because uJesu wabaleke na 0 years kukhuluma uNkulunkulu ngephupho ethi Josefa thatha umbhalo nelibaleke lethu ibhithe nihlale khona ngize ngimtshele sengiyabuya. The color of Jesus Christ lives in our colors. Because we are trying to reveal something. When we say we are same verse, umlungu akhomba nohodo lika leyoto
Siveza umhlaba kweyangela ukuthi kungenzeka ukuthi nidinaya person enganimdinayi. Abanye amakhosi abaphrisayo alele emathuleni azashintshana lekhundla nalehlalo kodwa wavuka. Kodwa lesiluma ngayo iyafa yavuka iyaphila. Inqubo ziba ngezakho, ziba ngezakho. Noma kuthiwa uyipinza or umhleko ongakanani, bathi beshayibha emathuleni, beshayidudla abanye ababephuza utshwala thokulela umuntu usuke sosizi nolumangalisayo ube nesikhathi sonke sokuthatha uJesu emhlabeni ukuze aye ngokuthula, uzalana ngokuthula. Lokhu uJesu amathuna wafani noma ngafana ngokuthi ambiwe ndawo kodwa abaphakathi abafana ngoba khona sazovuka kuyona uhlala uhambo. Abanye bazoluka, abanye bavuka ihlahla nokunengwa indlela efana. Kabesisa kahle ngoba befanele vele abafundi bakhona abancane ukuze khule nathi sebestele ngizwe umphathi uthe hayi yeze lenye ithuba kodwa le ithinta thina asenazi isikhathi Nkosi yami ngoba phela ngifuna ukuvala kahle nje la sengizovala base bana masuku ngisempelele yini ayesifunayo ngaphezulu lesibona manje. Angithi ungafunda iNkomba 24 wehla uqhubeka uJesu konke ekhulumayo ukhuluma ngaleziphi umanisa bahembelo usifulelana kuthuma ukukhulisa yonke into wawenzeka Iran, France, Iran, Russia, China, all these countries in the Middle East. What I know was in Seduce. You couldn't do all of good and Basala. Come ayikho aso yenza mhlabeni engasana kwayise. Engesikhathi sanowo wathi nothi batshele ukufisa kwenza lokho. Akenze ukuthi wabona sangakhayisa. Futhi akekho umuntu ofayo engatshelwanga ngoJesu bazalwane. Akhona uyedwa ofayo ongatshelwanga ngoJesu. Uma uthi ubadla khona uzohamba esibhedlela nakanjani. Uma uthi uzotholani khona uzofika azokhuluma ngoJesu iwado kuyona ukuze ukhethe kahle ngoba uNkulunkulu wenza sure ukuthi uyathembeka kuNkulunkulu bakhe. Inqubo zibake zakho wena umele inqubo simple we're taking chances. Come on, just yes. We don't want to put our hands. Serious. It's a quality. We are going to food at the plate. Serious. One that time is here. Serious. One that time is here. You just simply again. Romans 10 verse 9 and 10. Ufunga mmoja pale Yesu ikoso msindisi. Ukhona Yesu kuNkulunkulu wamfisa baphele. Yilokho nje. Bese okule okhala nawe ufuna ukulunga mhlawumbe usibe ngcono. Into leyo usikwazi ukuyenza. Ufuna ukufakisha uJesu usaye. Siyabona kaJesu ngaphakathi inhliziyo yami khona. Bakhona izonto dila nayo. Bakhona izifo dila nabo. Ufuna lo phela ukuthi usayengena inhliziyo siyabona. Ufika la inhliziyo. Sihleke simple. Ayidike kuvuka umlomo nje. Ukhona inhliziyo. Thatha step. Esiyale lokho yona.
uyakwazi ukusiza uJesu. Akubanga abantu abangcono la. Uthe wasikana waletshontsha ngithi sinemlando ngathi sibhedayo uNkulunkulu sizele umusa. Nawa ngakwenze. John 19 verse 25 uphela 27 sibesesivala ngale 28 verse okay. Incwadi kaJohane chapter 19 verse 25. Kepha kwakumi ngasesiphambanweni sikaJesu unina kanye nodadewabo kanina uMaria umkleyophase noMaria Magdalena. Verse 26. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina, mame, bheka indodana yakho. Verse 27. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Uyibambe lapho kusisiqede kahle. La kukhona uMaria ongunina kaJesu. Bese kuba khona lo uMaria Magdalene. Umfundi iBhayibheli kahle not ukushaya abantu to punish them. uMagdalena uye wakhishwa amadimoni ayisikhombisa. So uJesu useyabona ukuthi vele sengiyahamba kodwa inhliziyo yakhe isele Maria ukuthi should it happen isithela abe nenkinga umama. Therefore I trust uJohn useyabanikeza wabili ukuthi ababe responsible kodwa manje bheka lo nawe bheka lo nobabili ngamanye amazwi John uzodlala indima yami kumzali wami because I feel something. uJesu utrust uJohn ngomzali akhona ukuthi njoba enesithela angaba nenkinga. Abonke ngaleNkosi ungavuma yini wena esikhuluma nawe ukuthi kulelo uJesu asayikhuluma namanje emhlabeni engakapheleliswa abethebe nawe ukuthi big responsibility kulento. Can you pick that task ezayifane nale uJohn anikwa yona na njobula emhlabeni? Ungavuma yini manje ukuthi umsebenzi uJesu akhuluma ngawo athi take care of the John ungaba yini uJohn nawe uvale igebe kulo uJesu ngesikhathi wathi ngeyilanga etshela uPetro wathi Petro yanithanda na wathi Petro yebo Nkosi uyazi siyazi twavuma kathathu ukuze kuqine ukuphika kwakhe kathathu kodwa ekugcineni uJesu wathi yalusa izimvu zami because when you love somebody you serve somebody. Uma nimthanda uJesu sevani phela kungabi igama nje phela kodwa sevani angabukusaka phela ukuthi yebo mkashe idepartment njengami nami nginjalo kodwa ake ngisebe kuwomusa kaNkulunkulu ukuze umuntu wenkazimulo kuye. Singaseva ibazalwane uNkulunkulu ngandlela efuna ngayo. Singavuma yini bathona ithuba uyebona igebe uJesu evulekile ngokuhamba kwakhe uphile umuntu ozobe esikhaleni sakhe. Can you stand in esikhaleni sikaJesu nawe? Can you do that? Ufuna abantu abazosuka la bekhona benze la ebafuna khona. Ukube yonke right ngabasikho la kodwa sishweleko siyofuna abantu abazobe esikhaleni la bafuna khona tufuna dadele siyashoda kwikingdom kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzakwamaziko kunabantu abadingayo
phakathi kwalelevet bakhona abanye benu abayishwayo lento bakhona abanye benu abayifilayo lento ngaphakathi but God wanted to surrender Nkosi so isikhathi come and serve God. Come and serve God. Come and serve God. Lakiwa nesoul bazalwane. Mhlawumbe isona misunderstanding nina ukuthi what exactly sin is. Because in environment education sokhuluma nje ngolimi lolo olufikayo. But usin umele uself inflicts nonsense. Because it inflicts lisho into oyenza wena kahlungu komunye umuntu yinto engeke acceptable oyenza komunye umuntu ezowena. uJesu bethwala izolo wayengathwala izolo zakhe wathwala izolo zabantu yizinto ezenziwe abantu besenzela bona bethi barada kibaronke. Ngoba iBhayibheli masifunda allo nje igama ukuthi iBhayibheli but kuno basic instruction before leaving the earth. We are being instructed to do the will of God. If you deny that, kulungile kodwa ngoba kekho manje phakathi kwenu uzosilandela because sike safika usuje angivale ngale msuzwanisele ngikhava le nyawana uverse 28. Verse 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Indleke nengoba sizodifana ukoma egameni lempilo. Khona lokhu okwento kawana ngithi awuthi mahla lapho yabona awuphosise lapho phethu ukoma ukuthi awusinike isavana sithi mahla masiphuma lapho bavele sesivalile siyava asihlule kandawo sithi mahla awu amen. Ukoma lokho kwakho okuhlula ukumenthela impilo yakho ngeorder uze uphuze izinto ezehlisa imvelo yakho ngoba awuzazi womile. Phuze izinto nje ezisikhumba sakho uzithola idiploma nalawo limini ibe wovu udebe uthi awusekomelile ke manje sele diploma usekredile ngisho ngafaka iruji la afake something josimisa kodwa ngayifaka sokuyidiploma ukuthi hayi nginjalo vele sengisikhogo sakhona koma komuntu ehlulwa ukurisponda entweni ebalulekile nefuna impilo yakhe right. Omunye omiswe stress tune stress akawuthi beshaya lento eshaya uzophela stress kandakazo ezinkinga phezu kwenkinga. Ngiyayithanda ukukhuluma ngayo ngoba bake bagcwala abantu bagathi impenza yahlukene base seyidlile umuntu uthi ubona ngayo ukuthi hayi ikhona into eyenzayo basabona ubona umthetho wakhona masekudala ukuthi hayi intombi yadansa manje ayinkinga engene ngayo ingene kahle kodwa manje ayisenzi kahle into engakholwa umthetho odansa masomile wathi le yanto wehlisa ivelu nesithunzi sakho isimilo salahleka ubona ukuthi umdanso ayingakumfana athi kanje kumfana ubona hayi uyabele ubona hayi sekushimileke manje ubona hayi sekuqale kona kakhulu because ukoma kuba nebehavior eyehlukile kunaleya nto labantu ngoba ukoma kuletha izinto ezihle komuntu. Angikhulumi ngalokho bazameza uveze nje ukuthi lokukoma ilokho kwasenyameni sikhuluma ngokamoya lokamoya lakho khona umuntu khona engenankulunkulu into
into uyibuke lesithemba lakho lokho kule conference sizokhuluma uthola ukuthi umuntu osimele womile akana content and we are there to listen ukuthi uthini asizwa into ayishoyo lakho impilo khona ingafakazi noma phezulu ingafakazi nomoya ekhuluma into engaphelezelwa engekho inspired womile abonke amalonkosi akakhuleka kanalutho womile uhopeless naye akanabi emuva naliphambili umuntu jokela direction ingaphila khona ukuphila beze noma yini amen bale sipondake laba benyama ecathi hayi ufuna into ukuphuza bamezela lokho bamezela kona bamixela izinto angayidingi wayifela. But Jesus was hungry. I mean, he was thirsty to meet someone's sins. Ushadulizolo baphenduka abantu alibonke abalenkosi. He wanted to accomplish the will of God. Experience ukoma komuntu umuntu engenankulunkulu. Kwaprofethi wezekeni umprofethi wathi esigodinisa amathambo omileyo abantu beyiloyo nto leyo bengenakusasa bengenalutho into abifile ingafakazelwa ndawo beyike lutho kwafika yena. Why is the experience yomuntu ongenankulunkulu ukuthi kunjani? He felt it. I believe ukuthi nani niyadinga ukuvuseleleka ohlangothini oluselekile yenu. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anilungise lisanduze ukuphenduka lapha nalapha kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela haleluya umphathi womsakazo siyathoba kakhulu uNkulunkulu esibusisile ngawe haleluya siyabonga nabasakazi bonke egameni lika Jesu haleluya bazalwane igama lami nguDombi ngwakanzuza haleluya umntwana kaNkulunkulu ngafumana umusa endleleni haleluya ebusheni bami uNkulunkulu wafike wayibamba impilo yami wathi awusayingalapho siyangalana kwakukuningi ke bazalwane kudekiwe haleluya angizile bazalwane ukuzodla isikhathi kepha ngiyacela sezwini lenkosi uJohanu 19 uverse 29 kwakubekiwe khona isitsha sigwela uvinika khona bakhona ilula ligwela uvinika othini lehisophi baliyisa emlonyeni wakhe kwathi kuJesu awamukela uvinika wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa haleluya izwi bazalwane lesithupha lithi bathi sebemnikile uvinika uJesu wawamukela wagebisa ikhanda haleluya lithi izwi lenkosi uma bemnika uvinika bamuqinisa emthini ngespontshi lwehisophi haleluya uJesu bazalwane sibazwile abashumayeli haleluya weze emhlabeni umefika emhlabeni wayizontshatha izono zethu wayizositshathela ubuhlungu bethu noma sizumzima singabe sisabezwa ngoba yena wehla wazoma endaweni yethu yingakho ke bazalwane ezwakala ezwini lesithupha athi kufeziwe ihisophi bazalwane abamnikeza yona lithi izwi lenkosi ku-Exodus uMose wayeyithatha ihisophi eyihlanganisa negazi bese basafaza ngayo ukuze bahlambuluke okushuthi njengoba beyiqwilisa beyihlanganisa novunika bamnikeza uyahlambuluke zononi akade ezentshethile zethu ngoba uJesu wasithwalela ihlazo besisehlazweni bazalwane kodwa uJesu wamtshatha ihlazo lethu ngizothi kufeziwe uJesu bazalwane uma ethi kufeziwe haleluya lithi izwi lenkosi ngelinye ilanga ku-Isaya u-53 lithi nalapho udabula emanzini
ukuthi thina sinawo amandla masingekho kuKristu, yingakho sinamandla masikuye. Ngizokutshela ukuthi mfeziwe ngempilo yakho. Uyamenywa ekuseni, uyamenywa nawe okhathele, uyazi ekhaya lakho ushiye kunjani, uyazi isimo obhekene naso bekunjani. Ngizokutshela ukuthi uJesu usaqeda konke, ukuthi uye kuye uzothi Nkosi, uthi mina ngikhathele, yena uyawuthatha umthwalo wakho ukuze uzemveleni ikhambeka. Uza kuJesu. Awubazalwane nathi nomusa wangasifanele ukube kwakuya ngokomakhaya ngabasikho, ukube kwakuya ngesimo esivela kuzo ngaba simile kule ndawo, kodwa ngoba uJesu waqeda. Haleluya. Hayi bazalwane, ngizosho njalo kandengezi ukuthi ungakusakhathazekanga lutho, seqediwe lento ekhathazayo. Lithi izwi leNkosi, icelo zenu mazaziwe uNkulunkulu. Mina ngingakhathazeki ngalutho, yile ekhathaza kangaka. Iy'mpelo zakho mazaziwe uNkulunkulu. Baba, siyabonga egameni likaJesu, ilona lodwa igama lakho elinikeziwe ebantwini. In Jesus' mighty name we pray. Angicela ngibingelele wami nginele ngidakwe bese ke ngikhohlwe izinto ezibalulekile. Sibingelele thisha omkhulu nesekela lakhe, sibingelele kothisha bonke, sibingelele kubazalwane bakhona, abafundi, nathi sonke ngiyinceke zikaNkulunkulu, nabasakazi beFly Radio egameni likaJesu. Into engithokozisayo nje ukuthi uNkulunkulu sasihawukela ukuthi aphinde asiphe umsakazi wabazalwane. Safa kakhulu kuFibhokodo egameni likaJesu, ngoba isikhathi esiphila kusona abazalwane sibi kakhulu, kubi kakhulu bazalwane, kubi kakhulu. Akusasona sonke bazalwane, sibabene nempi ebomnyama emkhathini. Usathane ulwa ngempela akudlali. Angazi ngichaza ngithini ukuthi manje nathi isikhathi sambile, futhi ke sesigcinile, ngiyabona nabanye sebelambile bafuna ukushaya umoya. Kodwa isikhathi sikubazalwane, sibakhulekela uthisha, sibakhulekela abafundi, sikhulekela umphakathi, imindeni, sikhuleke bazalwane. Amandla ebandla asemkhulekweni, asinawo amandla kwenye indawo, asemkhulekweni. Amandla abantwana baNkulunkulu asemkhulekweni. Even politically bazalwane, izweni lethu akukho right bazalwane. Sibuswa ngamandla, ngoba izinto ezenziwayo uNkulunkulu akekho, and ibandla lidinga libe sensitive spiritually ezintweni zikaNkulunkulu ukuze isizwe siphephe. Ngeke uliphathe izwi likaNkulunkulu ungenayo uNkulunkulu. There's a lot of theft, there's a lot of crime, there's a lot of corruption. Nokungcola nje kuningi, ama-relationships angcolile. Kunzima nje ukuba baba namhlanje, kunzima ukuba umama, kunzima ukuba intombi, kunzima ukuba insizwa. I-virginity nje ayisekho. Akubonga igama leNkosi. Kuningi engakubala, into mangathi iphuma uyozala, iphethe ingane, ihamba yodwa iphuma esibhedlela ubaba wengane engekho. Ithi yehle ngesitobhini, avela umfana inqaka ingane. Athi hey sekunje. Alibonga igama leNkosi. Alubane the next. Hallelujah. Imini ngisemgqeni. The times are bad. Kuningi nje bazalwane singakubala. Lesifunda izwi leNkosi ilokhuzana la uLuke 23 verse 46. Alibonga igama leNkosi. Kukhulunyiwe bazalwane kakhulu. Ngizocela nje umntwana kaNkulunkulu angifundele
egameni likaJesu. Linamandla izwi kaNkulunkulu bazami. Lifuna ungesabi. Lithi izwi perfect love cast out fear. Funa abazalwane bagcwala uthando kaNkulunkulu ukuthi bangasabi. Ngezwi kaNkulunkulu. Usathana untshana udoki ngamabomu. Mina ngaphi nolezikhathi zamakhehla ezashaya izandla lezi zinto ezikhala zazingekho. Kukhulunywa ngokuhlukana nesono. Kukhulunywa ngontombi nto. Sizwa ntswi. Hallelujah. Namhlanje I'm facing 100 years, bazalwane. I'm just praying. I've crossed the bridge, got 70. I'm heading to 100 years. I thank the mercy. I thank the grace of God. I'm still alive. But I'm very simple as in there. As you as close to looking the but I'm still alive. Over the last 20 years, and all the times, but one now he sent his angels and protected my heart. Emanzini isikole engiqala ukuza kuso esogcina kangene sengihambe zonke ikole. I'm so blessed to bala emanzini bazalwane. I've been to next door because I'm saying to you today, this is called because God is here. God is here to make a difference. Hallelujah. Ninasabi motisha. Ukulumentante kantombini. Ninasabi ukulumentante kantizweni. Ninasabi ukulumentante ngomunye nomunye. Because we are living in the last days. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Cela umfundele dadewethu. Incwadi uLuka 23 verse 46 ufunda kanje. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Hallelujah. uJesu esedlulile impini ngezimpi elala mina elala wena. Hallelujah. Wanikela umoya wakhe ayikwenye indawo kuyise. Alibonga igama lenkosi eseyifazile inkonzo abalethwa yona emhlabeni ukuthi azofana izono zethu bazalwane, azofana izifo zethu. Hallelujah. Azosiqobela amadimoni, azovusa impilo zethu. Alibonga igama lenkosi. Wawunikela umoya wakhe kuyise. Hallelujah. uJesu bazalwane uthe omunye umfundisi ekhuluma la wathi usesayidini lethu. Angazi abantu basabana ukukholwa ngoba ekukholeni senzelwe. You've got nothing. Ayikho into ekumele yenze ukuthi accept ukuthi uNkulunkulu umthethelele. Accept ukuthi uNkulunkulu ngifele. Accept ukuthi uNkulunkulu ngiphilisile. Hallelujah. Accept ukuthi I'm blessed. Hallelujah. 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 Ngoba igama lakhe uthando nje uNkulunkulu bazalwane. God is love. Akashintshi. Uthandile nje uzothanda. Wanikela ngokuphila kwakhe ngoba ethandile. Ethanda umuntu. Alibonga igama lenkosi. Ngiyakudlulela ngidlula khona uphile. Ngiyakudlulela khona uphile. I have to forgive. Ngisizwa inkosi ukuze ngihambe. I have to forgive. Izinto engikwazi ukuzisho la
ngihamba nje abazalwane angingagumi namuntu aninampi namuntu usizwa inkosi alibona igama lenkosi ngoba nami ngithethelelwe isikhathi sifuna mama abazalwane abantu ngoNkulunkulu ngifuna ukubonisha laba politiki ukuthi ngapha abapolitiki enzokulunga phila ukulunga khuluma ukulunga haleluya ungenzi into ababenza alibona igama lenkosi haleluya ngoba sinjeni nje bazana uNkulunkulu usheshiswa izono zabantu abakhulu ungazubuka iphara ukusigotheni kanti ukhiwa ushawe phezulu haleluya wathula washesha uNkulunkulu uNkulunkulu asiphende isiqalekiso ubelashesha busohamba wedwa igobongo ufila lose nje and also feel lose you drink you smoke you commit adultery you are talata because God is normal to the wakho ufundisa izinto ezibhadala ingekho wabulala nje amawongo omhlaba namhlanje nikela moya wakho kuJehova nikela impilo yakho uNkulunkulu akuphathele halibona igama lenkosi mina mhlala lokushini bazalwane akadala umuntu adala ufa nophila adala njalo afa nesifo sangulazi there's so much to be done libanja bazalwane musala usithambisa hlala lenkosi ngithandaze thina sikhula ukusoka kwakunobusoka obuclean yazi into ngibona into ngizile phila bazalwane wona ukonyiwe wathi into yami haleluya yayingambandazi intombazane mayisithandile nawungambandazi haleluya sasingakho lesifo ikhona kanti uNkulunkulu wakhombisa ukuthi hayi lo ungayafika emshadweni this thing is unacceptable washesha uNkulunkulu zangena izifo ziyaboqoka ingane zabantu ziyaphela bazalwane thina sihamba amakhaya ngamakhaya thina sibonana nabazalwane inhlobonhlobo we are counseling people abafisa ukufa anytime ukuba isikhathi sakho nabe ngiyakhuluma once ngelinye ilanga bazalwane ngisesavana I was walking around the township wathi uNkulunkulu ngena sengiyavala walingena kule ndlu le ngiyazazi izinto sesavana ngiyazazi ngiyazi bathi uNkulunkulu ngangena bazalwane umangena bazalwane mangena ngifike intombazane yamathambo that girl was ready to die bazalwane wathi uNkulunkulu ngithande kawahaga amathambo I prayed ingane zakhe zihlala zilindele ukuthi lo dadu yafa alibona igama lenkosi ahathela ngisho umlema ngikaze ngimgcone kanje into esisele nje kuphela ukuthi ngimqabule lo sisi kissing bones ready to die alafte ngimqolo sana kakhuleka ngathi inkosi uthinga lezinga makufa zosala zenzelela phela kanjani lezo zaNkulunkulu wangihawukela wangilalela ngimangiyela ngeza kuthutha semsebenzini mhlawumbe ngifika khona bazalwane engasemuhle
engasayendi zishayile yalezehla zibili zila engasimhlobo sana agcwele unapha njalo bathola lutho ngathi futhi mangaku ngiyobona abazali lapha ngihamba ngomona sepregnant lo sisi lo sisi wathi mayizalwa zala mawezi abafana ababili njalo mangifikile yathi ingane zakho lezi itetezi ezithu ngathi usathane mumbi uNkulunkulu uyigcinele la wazakhela manje angazi bambone kanjani hayi wasemuhle mfethu zekhula lezi ngane bazalwane yekuthi mangithola ithuba wathola umsebenzi etolo lapha eChatsworth ngivaye nje ngizobheka ukuthi uyaphila mntanami egameni likaJesu. God answers prayer. God heals. God saves. God protects. Nikele umoya wakhe ezandleni zikaNkulunkulu. Izinto zizoba right. Uyasithanda uNkulunkulu bazalwane. Isikhathi esifishane yasi ngizomdonsela engathi ngabe setendeni elithile. Khona izinto ezisalayo. But uNkulunkulu uphila ngempela bazalwane. Phila ngempela bazalwane uNkulunkulu phila ngempela. Phila ngempela. Phila ngempela uNkulunkulu. Laba bahlala la izindawo la ngitele mazi umphefumulo mina ilanga ngahlangana nendoda ehlele entabeni ngiphuma ukuyobona abazalwane ngezansi hlelile ngibona ngihleli lapha kuphuma esontweni lehena wathi umama ngihlukumezile ngoba ngaphelele umsebenzi angazi nje ngoba ngafesa angitholi lutho hleli entabeni indoda ithola baba uphuma esontweni nibusisekile ni alibonga igama lenkosi uNkulunkulu bazalwane uyasiza ngifuna ungena lapho ngoba isikhathi sesihambile bambelelana uNkulunkulu lifundisa abantwana ukubambelela uNkulunkulu ngoba izithixo azisebenzi izithixo ziyamhlehlisa uNkulunkulu ungibona nje khale ngibona umama ngizala ngoba vula baba uJesu sonke ngesibambe lapho sonke sibambe lapho nje mina nje ngishabeni ihlose awa lutho bazalwane uJesu nje one way bazalwane lesizo zabantu zazi nothing lutho lento zabantu Jesus alone amisho ngoba ngikhohlwa noma ngenza bazalwane I mean it lezinto zabantu azikho lezinto zabantu amanga lezinto zabantu azisi khona uJesu indlela neqiniso nokuphila angisho lokhu ngoba ngilimaza umphefumulo ethile but ngisho lokhu uNkulunkulu athi angikusho ithixo zingosha zalana zidonsa umoya ikuthele zishaya umndeni zishaya izizukulwane ngezizukulwane bazalwane gcina umndeni bazalwane umndeni ufa wonke before time ngoba lezi zinto zabantu zihamba nokuthakathi futhi alibona igama lenkosi kuthiwa ngithandazi kuyamanye ngithandazi nje ngiqedile kodwa lezi zinto zabantu ziyalimaza haleluya athisha mkhulu la othisha bakho barathi ngawo lonke yini haleluya akekho yini ovalo vivi omkhize haleluya uma usuka ngesihlalweni unganela amishana ngisho izinto zenzeke okhethelezi safamba ngobhongwane omakhetaka wasifamba ngobhongwane uJesu yedwa osindisayo angibona igama lenkosi ephalamende lamadimoni agcwele phakathi
namadimoni agcwele phansi. Wonke indaba ngishaya inkonzo namhlanje namadimoni mayingathi uJesu oshumayelayo. Namadimoni agcwele phansi. Khona amadimoni ashiye bashumayelayo. Khona uSathane oshumayelayo. Khona uSathane abashumayelayo. Kodwa kushumayela into abashumayela izinto ezingaphelele. uJesu yedwa. uJesu yedwa bazalwane. Jesus alone. Mina ngifuna into engiphilayo bazalwane ngoba akukho okunye bazalwane. uJesu yedwa. Ekhaya ngikhuluma isinamu befile ufile. Siyangcwaba. Mayengenzeka lutho esaphila kuphelile. Haleluya. Sikhulume nasidumbe nje. Akho hlahla. Akho lutho. Mawufuna usiphakamisa uJesu. Kufika isikhathi sokuNkulunkulu umbizile. Jesu yedwa sinikele imphefumulo yethu kuJesu. Haleluya. Kodwa guarantee masibeke izandla phezu kwakho, you will come alive. Haleluya. Masibeke izandla phezu kwakho uzophila. Impilo yakho izoshintsha. Ngisho ngikhuluma ngebandla mina ukuthi uNkulunkulu empowerishile. Uthi nikwenza konke ngalamandla anike wona. Yena lo bazalwane emqinisayo. Musamba amagwala amakolwa. Musamba mina ngindaba nabantu abaningi. Ngishumala ngingedwa. Ngishumala noma ngifutana u2. Noma nibaningi. Noma nibakhulu. Noma nibancane. Noma ningalutho. I just speak the same Jesus. Ngoba uJesu akanalazele. Egameni likaJesu. Ngiyamani mina uzomxosha. Cela ukuthandaza ngiveni. Lord Baba siyabonga egameni likaJesu. Busisale ndawo, busise Nkosi bonke abasebenza umsakazo, busise isikole, imanzini, busise indengezi. Ngena wonke amakhona alasiphila khona emakhaya. Naseyindaweni la umakhona inceka zakho. Father, we thank you, we bless you in Jesus' mighty name. Amen. Good music and meaningful conversations. This is Far Radio, where the past meets the future.